egameni kaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Hlale phansi. Ngingakaqali ukukhuluma okanye ungena intshumayelweni, kunezinto ezine engifuna ukudlula kuzo, ngoba umsebenzi wami as the teacher of the faith, as the custodian of the faith, nowebandla kaNkulunkulu uba ngiyibuka izinto ngikhulume mangibona. Bathandekayo, kukhona bekhwaya ebandleni abu-replace ukuthi thina bese singaculi. Izolekelela thina ukuze sicule. By observation, mfundisi, abacula abantu abaningi sebe-relaya kwikhwaya. Ikhwaya ayikhonela ukuba izovimba bona ukuba bacule, yibo kufuneka bacule. Siyezwana bazalwane? Akusiyikhwaya okufuneka idumisele nina, yini okufuneka nidumise. Awuzukufika uthule nje ukusuthi hayi bangidumisele. uNkulunkulu belindele ukuzo noma ngabe ulibhindi, ikhwaya yenzela khona ukuthi ubhimbe kuyakhona ungezwakala. Ngoba phela bebengekho bekuzozwakala ukuthi nawe uyabhimba. Unganako omunye umuntu, awuzeke omunye umuntu, uzeke uNkulunkulu. Okwesibili, kulabo abaqiniswayo abantu abangaphasi nize niphase nezwe. Anikaphasi. Kodwa ke kukini ukuthi niyathanda yini ukuphasa. Ngiyonika ithuba lokuba niphase. Uma futhi ningathanda ukuphasa, niyayibonela nani ukuthi ufakazi bami bangakanani. Kodwa ke ngoba ngiyanithanda, uma ningaphasana ngiyobuya nangonyaka ozayo. Angizokunishiya nje nililahle. Okwesithathu bazalwane, niyanizwe lento okuthiwa izinto ihamba iguquke. Sizwa nizwe kuthiwa kulungiswa okanye mhlawumbe i-prayer book ingashishintshi, njoba ingashishintshi emva kwesikhathi. Wobuka lapha ekuqaleni ubone ukuthi lezi zinto ezibhalwe ngeminyaka iphela nini iminyaka yazo. Ziyakutshela ukuthi isikhathi se-revision. Ilokhu yethu uma ubheka ku-prayer book khona lokhuyana okuwasho onke amasonto kuhambe kuphelele ku-2025. Kuthi ke beyond that sokufuneka kube khona into entsha ekhona ngoba izinto azimile ndawonye. Injalo neBhayibheli noma ke yona ingahambi njenge-prayer book. Siyezwana bazalwane? Abaningi benu basasebenzisa iBhayibheli engicabanga ukuthi iBible Society is trying by all means ukuba ilibeke eshalofini manje. Lingabe kusasebenza. Isizathu esenza ukuba kuze kube khona isihumusho esisha. Ngokuhamba kweminyaka luyaguquguquka ulimi lwesiZulu. Nendlela olubhalwa ngayo luyaguquka, nemithetho ehambisana nokubhalwa kolimi lwesiZulu iyaguquguquka. Kunjalo nalapha kuza ezintweni ezibhalwe phakathi sihambe siyifunda ubone ukuthi ayihumushekanga kahle lento. Ayihumushekanga kahle lento. Ayisho okushiwo yilokhu original khona la isala khona. Anginilinganisele. Bible leli lifundayo. Ngivula Genesis 3 verse 6. Funa ngikufundela ukukhombisa kalula. Genesis 3, I think verse 6. Fundele. Owesifazane ebona ukuthi umuthi ulungele ukudliwa nokuthi uyabukeka emehlweni nokuthi umuthi unqanelekile ekuhlakaniphiseni, wathatha izithelo zawo wadla, wanika lendoda yakhe kanye nayo yadla. Nezwa ayihumshekile lento kahle. Ithi i-original language
lithi wathatha wanika nendoda yakhe eyayinaye. Niyakuzwa lokho? Niyawuzwa umehluko? Ayisho lena ukuthi yayinaye. Kuba sengathi wathatha ngesithelo wahamba wayoyinika. Khona okubalekayo lapho bese yikho balula nje ukuthi amadoda bese ethi hayi wesifazane yayikhona. Kwakonakala ikhona nje ethuleleni. Angisho yayibona ukuthi uguqula kanjani umqondo wento ebhalwe eBhayibhelini. Usengakhuluma izinto eziningi abantu kanti khona into engahumushekile ukuthi indoda ayinikezayo yayikhona. Akathathanga wayekhaya. Wayinikikho. Amen. Ngizama ukukhombisa nje ziningi nezinye indawo uhambe uhlangane nazo. Okwesibili bantakwethu. Lapha eBhayibhelini isiZulu sithi a e i o u akasebenzi uma uzobiza igama ngaphandle kuba ubiza igama lomuntu. Niyangizwa? Umprofeti ubani? uIsaya, uJeremiya, uMika, ubani? Awukwazi mawusubiza incwadi uGenesis uthi uGenesis ngoba akusiyo umuntu. Niyangizwa? uGenesis akusiye umuntu. Ngakho isiZulu kulesi sihumusho esisha esiphumileyo sika 2020 sesiku 2023 manje esika 2020 kubhalwe ngendlela eyiyo manje ukuthi awukwazi ukuthi mawukhuluma ngoGenesis uthi uGenesis kuthiwa yini iGenesis ngoba akusili igama lomuntu. Siyezwana bakwethu? iGenesis, iExodus, iNumeri, iLeviticus, iDeuteronomy. Akusiwa amagama abantu. Anything enesili igama labantu ibizwa ngendlela ehlukile. Awuyibizi uthi ngoba akusiyo umuntu. Siyezwana bakwethu? Kuzonisiza ukubani wajwayele ukuwathenga. Angisho ngoba ngangingomunye wabahumushi babo, kodwa kuyonisiza ubani ujwayele ukuwathenga ngoba ziningi nezinto obonayo manje ukuthi la okunye indlela okubekwe ngayo izinto ngesiZulu kuleli lidala babengakhulumi, transliterate. Ngixoleka angikwazi ukutransliterate ngesiZulu. Yizo lezo zinto zonke bekuzayo ukuba ayilungiswe. Ngakho-ke asihambisane nekhathi, ngoba ngicabanga ukuthi ivangeli lanamhlanje likhuluma nabantu abahambisana nekhathi. Angibuye ngithekune lokhu kwesine kusabalekile. Bazalwane, sekuze kwamasonto amahlanu evangelini afundwayo lamasonto amahlanu onke ekhuluma ngombuso kaNkulunkulu. Endaweni yokuqala kwakukhulunywa ngesivini. Ngale ndaba inkosi uJesu izama ukusifundisa okuthile ngombuso wezulu ukuze sibe nesithombe sokuthi umbuso wezulu uthi awube njani. Okokuqala sizwile ngezisebenzi esivinini ezangena ukuyosebenza ngezikhathi ezahlukene. Amen. Sizwile ukuthi okuyena owayecela izisebenzi ziyongena ngesikhathi sakhe esivinini sakhe wayevumelene nazo ngodenariyo. Kodwa kwathi ngokunenhliziyo ebona abaningi bengenzi lutho wadonsa iloya naloya mbona ngezikhathi ezehlukene wathi nawe ngene esivinini. Bazalwane egcineni wenza njani? Ubakhokhela bonke udenariyo. Baphukula imlomo yangangendundundu abokuqala ngoba bethi thina kade saba kule nkonzo. Ngiyazizwa ukuthi ngithini manje. Yini ukuthi ungaqhamuka abafika nje namhlanje izolo lokhu sokuyibona sebehamba phambili. Ngizwile njalo.
Amen. Ngoba zenzeka kanjalo lezinto. Abantu bangena enkonzweni kuvunyelwene noNkulunkulu ukuthi wena uzosebenzela mina okungale kwalokho kaNkulunkulu. Uyagcina umuntu usefuna ukuba ekule nkonzo usefuna ukubonga. Hayi thina kade saba kule nkonzo. Niyabona bazalwane, akuyi ngobude beminyaka enkonzweni. Kuya nokuthi uNkulunkulu ufuna ukwenza njani. Kunjalo noma sekufiwa ngane bazalwane, akukho indaba yokuthi kuyoba khona wena ubani. Uyabona kube kunjalo, nami bengithandaza ngithi awuNkosi ngisize nami ngize ngifike kwelaba bishop. Manje ayikho leyo nto ngakhe. Ayikhali ibishop ngakhe. Kunokuthi indaba uma ngisahamba emhlabeni nami ngiyenzile intando kaNkulunkulu. Asithuke. Esibili sizwe ngamadodana amabili uyise wacela ukuba usebenze esivinini. Eyokuqala yenqaba, esibili yavuma. Ake ngihlanganisele leyo ndaba nenye ngicabanga ukuthi cishe ifane nayo. Niyayikhumbula indaba elapha kuchapter 15 ekhuluma ngendodana yolahleka eyasuka yaya kuyise yathi ngicela unginike konke ongwakungabani wayitshela ukuthi khona kwayo. Ilento esihluphayo labezithe lento esihlupha ingane siphila nazo nje zihleli ibukana nokwethu ayifuni ukusebenza okwazi. Ayikhambi kudla ngokufa la ifa kulithola ngenhlahla. Akusiyinto ohlala uyigadile ukuthi sengigadelo uzavubula labazali bakho. Amen. Zikhona ingafuni ukwenza lutho ngoba ibona ukuthi abazali benze azazi ukuthi balale khona basebenze kangakanani. Akekho umuntu ozalela uzodlifa. Lo umuntu uNkulunkulu umbekele uzokwenza icontribution yakhe emhlabeni. Nansi indodana yokuqala iliceli yasala yesibili yethembeka. Nansi yokuqala yenqabile kuyensimini kodwa itheki phakathi yayishaya. Yathi engikwenzileyo kubi yabuyela yayosebenza. Omncane wenza into embi kodwa sithemba seyibhede izinto yabuya ingqondo wayishaya wathi uyosuka ngibuyele kubaba. Nisangizwe nisayibona ukuhlangana kwathi izindaba. Eyesibili emitheni yaya ayizangizi. Eyesibili emihlala ekhaya uma isizwa ukuthokoza ithukutheli yafa ayisafuni ukungena. Obana sebesele ngaphandle la kusele eyesibili kusele eyesibili. Niyabona ukuthi senzakala umbuso kaNkulunkulu. Kukhulunywa ngani la? Ngombuso kaNkulunkulu. Ukuthi uma uzohamba ngokuthi wena uyitshela ukuthi unjani embusweni kaNkulunkulu ubhasa ubingozi ukuthi ungasala eminyaka. Umnikazi wombuso munye. Indlela asebenza ngayo eyefenes kuphela yethembekile njoba nakulona obuyayo ubuya uthi ngiyawusuka ngiye baba umefika akabuzi ibhasi nespecial uthi yena ubefike useyaphila. Nalo ngicabanga ukuthi ngokusuka kwakhe ayokwenza umsebenzi abethakaza ukwenza ekugcineni ulisulile icala lakhe. Lo belungile wathi uyaya sokusele ngakuye. Ngesonto elidlule ngaleli yasonto safunda ngomnini isivini owatshala isivini sakhe eqedeni wasishiya kubaqaphi babambhekele. Uma sekufika isikhathi sokuvuna wathumela abavuni babalanda isivuno sakhe. Kunalokho bona ngoba basebeyitshela ukuthi lesi sivuno bazoyithathela sona bababulala abathumelayo. Bababulala bonke. Ekugcineni aze athi lalelani niyibuke leyo ndaba nibe nicabanga ngoNkulunkulu okade ayenza izinto azathumele ngisho abaprofeti emhlabeni. Ekugcineni wathi uNkulunkulu angithumele indodana yami. Nalapho umnini isivini wathi angithumele indodana mhlawumbe yona bazoyihlonipha. Uma ifika indodana bayiboniza lapho bathi indlalifa. Basebenza icebo ukuthi asiyibulala. Ikhona sizothola lesi sivini. Amen. Nisangizwa? Nansi indaba labazalwane
sikhuluma ngombuso kaNkulunkulu. Angisho abaningi uNkulunkulu ebalethele umbuso wakhe bagcine benze njani ngendodana yakhe bayibulele. Mhlawumbe nathi sisaqhubeka siyibulala namhlanje. Ngesonto elidlule sizwe ngomshado nakhona uqale umbuso wezulu ufaniswa nenkosi eyenzela indodana yayo idile elikhulu lomshado. Angisho ngiyakhumbula umbuso wezulu ofaniswa nakhona lithi bamenyiwe bonke, kodwa mase kuthiwa wozana abekho bonke abamenyiweyo. Bonke laba bayitshela ukuthi bazimene wabona sekuyibona bathi sibhizi ngalokho abazange babe bebikho. Ekugcineni ngiyanisho bazalwane, uJesu wayekusho ungathi uyadlala athi ekugcineni ife nabathelisi nalokho bayongena kuqala embusweni wezulu. Olungile basale beyishaya isifuba bethi silungile kanti sebesele ngaphandle. Bebe bengenile nabana yini kuthiwe la ayana bawungena kuqala. Basalone bayazazi ukuthi bahambi. Bayazazi abadingi ukuxolikela. Bayazazi ukuthi abahambisani nentando kaNkulunkulu, abadingi umuntu ozobatshela. Ngakho uma kuvela into ebanikeza ithemba bagcina bahlale bona. Sibe senjani thina umuntu usayibuka ngubani mina. Ngixoxele. Ngiyayazi lento okuyibuka ivame ukwehlela thina amadoda. Wakwayibona indoda ikhala esontweni. Ungafa. Noma ngabe lizwela kangakanani izwi, ngeke uyibone indoda ikhala esontweni. Kodwa mina ngangawabona amadoda ekhala. Seriously, angizange. Ngisengale kwenye indawo sihlangene emhlanganweni namadoda ePaul Petersburg. uNkulunkulu akhulume ngoba uyakhuluma uNkulunkulu mayefuna ukuyikhulumela. Akhuluma uNkulunkulu amadoda kubonakala ukuthi kuzwakele. Kodwa besingalandeleki. Bese kuthi makuqedwa kuphunywe kiwe emagruphini. Senzo kwasemagruphini kube khona isikhalo sokuthi hayi khona into engenzakalanga. Kuthi makubuywa sesixoxile thina sibekwe ngaphambili. Sase sikhomba umfo kaMkhwanazi akuyibizi. Asukume ngithi mina uzokwenza lento eyenziwa abanye abantu abakuviyoca ukuthi uzusukume noma ubungathandi. Akayenzanga. Wafike ngwama phambi wathi wemadoda nizwile uNkulunkulu ekhuluma. Ozwile makeze phambili. Kanjena nje. Ozwile makeze phambili. Ngabona amadoda ethifu onke angaze ngwabona amadoda ethandaza ngaleya ndlela ekhala amadoda ngathi uNkulunkulu yini uyabona uvula amehlo ubheke nawe ukuthi bayakhala Nkosi. Amadoda ayakhala. Uyabona kunzima nami ngibona amadoda ekhala. Ngase ngiyabona mfundisi. Angizazi noma ngikhala. Kunokwenzeka ukuthi nami ngikhala. Kodwa ngase ngiyabona mfundisi ukuthi indaba nansi yithi esingafuni ukwandekelela amadoda ukuthi akhala. Suke silindele ukuthi azokhala lapha besibonwa ingane yakhe lenkosikazi yakhe ukuthi uyakhala. Ngeke uyibone ikhala lapho ezobonwa khona inkosikazi ukuthi iyakhala. Ngathi kanti masifuna khale asiwabizodwa ezothi mayezwa angesabi ukhala. Ngakhanyelwa lapho yiqinise ngangalazi ungawabu embarasa amadoda la esabakho ahlala inanga amadoda. Ilokhu kokuba ingozi ngelinye ilanga amadoda ukuthi umuntu ayinake ngalapho uNkulunkulu ekhulumisana naye. Ngiyakuzwa la ngiyakho ayinaka umuntu ayiminde omunye kuthi ngoba unenhlanhla yokuthi ngokwasemhlabeni uNkulunkulu menze waseyikhundleni eziphakeme ngokwasemhlabeni acabanga ukuthi nalapha esontweni uze esikhundleni sakhe.
hayi esontweni bantakwethu. Ungaphakama ngokwasezweni ube yini uma silapha. Uyabona nje mfundisi wami, mina nje ngibabingelele nje ukubingelela. Angilokuthi angamukeli umuntu makufika. Uyangizwa? Ngoba asizile ukuzokwamukela lapha size umuntu oyedwa. Nesikhathi usuqala ubamukele kuzoba khona ozomshiya. Uyathandazwa nje akasathandazi yena umlomo usuyindundundu mina ungishiyile. Ngcono uvela ungangeni lapho into okuyenzayo uma kufikwa lapha inkosi nani ngoba sonke size kubani uNkulunkulu. Ngakufunda lokho ngisho ngebe nenhlahla yokuba nesilo enkonzweni lesingasekho enkonzweni besingalindeli ukuthi masisenkonzweni ifocus sizoshifta ibheke kuso ngoba sisenkonzweni ngoba siyazazi namhlanje asizile akunaso size kubani uNkulunkulu. Nisangizwa bazalwane? Ngakho ke nalapha uyabona ukuthi izinto ziyonakala nalapha kungenzeka ukuthi khona abasala banezinto ababhizi ngazo ngoba kwase kuvuka ukuthi bangobani kwase kungena abangafanele gala siyobanzi yebazalwane. Yiyo lento engiyesaba kimi ngoba ngelinye ilanga nihambe nize nifuna ukushayela abafundisi ababizwa uNkulunkulu imithetho. Nithi umfundisi ungcwaba bani angamngcwabo bani. Wemfundisi awulethwanga lapha wena uzokhetha abantu. Noma umuntu ukhokhela ithikithi noma akalikhokhele uma kuyimvelo ahlekele yaleli khaya uzangcwaba. Awuthunyelwanga ukuzokhetha abantu neminikelo la. Ngoba kunokwenzeka enjalo ayikhulumele noNkulunkulu wakhe sisele neminikelo thina ungenile umuntu. Ngiyazizwa baze bagcine sebeshaya umgoqo beshayela wena bengalwazi ubizo lwakho ukuthi lithini. Angazi ngivume mfundisi empilweni yami, angazi ngivume ukushayela umuntu imigoqo ngomsebenzi ongowami. Uma befuna ukushaya inkomo abayishaye kodwa ingangeni ekutheni ngenza inkonzo ngenzela ngoba ngalesikhathi sebethi bashaya lo muntu ngokuthi ubenganikeli akabeze ina lele nje makuyimambane ibheke phezulu ayizona kuze ukuthi beyishaywa lapha kuliwa ngeminikelo. Kunalokho abantu abashayile yilaba abaphilayo osafuna ukusebenza nabo usubabulale wabaqeda ulwa ngomnikelo ngomuntu esefile. Angixoxe niyazazi niyethanda ukuthi ngelinye ilanga nihambe bese nishiya lapha ebanzini ngoba nithi senithola okungcono. Yaphuma nalengane wazophuma nomndeni wakho yasala le ntombazana uyise wayidlalela. Niyabona kwabi wayengasazi manje ukuphuma bhekana ngoba abanye baphuma babhekana abanye babhekana. Kwafika ukufa kwafika uyise. Intombazane epheli lapha emabandleni ecabanga ukuthi izonako akungenanga ngisho yedwa ukuba bazoyibheka ukuthi kwenzakalani. Yabuya intombazane yeza kubaba umfundisi engwelezayo yafike yayikhalela yathi mfundisi ngiyamazi ubaba ubengasakhozi. Umfundisi wayekhona ngaleso sikhathi akabuza mbuzo zaphumeza kwakhe liqala iviki laze layophela iviki zingena zizokwenza umthandazo. Ekugcineni ubaba wangcwatshwa. Laba abasebese baphuma abangezanga abenkonzo yabo babekhona ngomngcwabo kuthe ngesonto elizayo babesesheshi. Ngesonto elizayo babekuphi besesheshi ngoba akaze behlulelwe ngoyiso bengasasonto. Nayibona ingozi yokuhamba senza imingcele sivala iminyango size sivalele nabantu abebengahle babuye. Amen. Bengikhuluma ke lapha ingane zami ngebhili esimenywe kulo sonke esimenywe uNkulunkulu. Isimemo sivulekile asikhethi labathini sifuna wena nami ukuthi siyasemukela yini. Uma usemukela yiza ungene. Namhlanje ke bazalwane
Phela sisaphatha izinto zabelungu. Ukuze nami ningibone sisengaba seyintweni. Aze ningithathe kancane. Evangelini namhlanje kunombuso. Lamadoda aphume eza kuJesu. Uma eza kuJesu awazile ngenjongo yokuzofuna ulwazi. Ngiyangizwa? Abezi kodwa bese befike bekhuluma kahle siyazi ukuthi wena awukhethi ibala lamuntu. Eyintweni zonke ukhuluma iqiniso. Uyababona uBlucas? La behamba khona ufika uBlucas akhuluma into eright yodwa. Konke wena umele iqiniso. Kodwa injongo yabo akuyiyo leyo eyokufuna ukumbamba umbekela ugile. Ukuze athi mayisekhulumile waphoseka kulokhu bese bephuma bethola abazokumangalela. Bayafika namhlanje. Abanandaba nakho konke okunye akukhulumayo vele baxabene nakho ngoba abafuni ukulizwa iqiniso. Bazalwane, iba khona ingozi nasemabandleni yabantu abacabanga ukuthi bakhona nje yibona abaziqiniso. Yibona okufuneka bavikele iqiniso. Abanomlalelo omunye umuntu. Abafuna ukuzizwa bona baze bafuna ukutshela wena ubizwe uNkulunkulu. Bathi hey mfundisi sisesheshi la. Sengathi kungazi. Amen. Ngiyabathanda laba ifana nalaba abathi umuntu ufuna ukwenza izinto. Awusake sakuzama lokho. Baqonda ukuthi forget ungakwenzi. Ungacabanga ukuthi basho ngoba befuna ukusupport. Baqonde nje ukudiscourage ukuthi sake sakuzama ungayihluphi. Ubazali bakhona laba bagcina besele ezintweni eziningi ebandleni laseJesu. Singabantu betradition. Singabantu benkonzo ehamba ngendlela ethile. Amen. Mina ke ngiyangixabane nomuntu uma sebetala telebhela amawala. Ngiyasizwa ukuthi thina nikwazi ukutelebhela. Uma sebetelebhela amawala ke ngiyaxabana nabo ngoba khona izinto esengayibona uma sebetelebhela amawala abantu bayakhohlwa ukuthi basenkonzweni. Bese bangathi bayadlala. Ngizwile. Uyakwazi ukutelebhela. Ngazi ngithi mase kutelebhela kanti awazi ukuthi uthini. Bayakhohlwa abantu mase kutelebhelwa ukuthi sisakhonza uNkulunkulu. Bese bamnandi futhi ke nampa nalabo abashaya insimbi abasayishayi lapho kayifuka so kusuka amaphepha nesalukazi siyakhohlwa lokuthi siphethwe iqolo. Uzobona naso sesitelebhela uyobona sesekhaya ukuthi konakele. Ngani zinsimbi lezi abantu baze bayikhohlwe ukuthi lalelani. Ngikhuluma lapha ngabantu sometimes abacabanga sengathi izinto ziphethwe yibo. Leli bandla selineminyaka liyaguquguquka. Kukhona indawo oyohamba uye kuzo uthi uyebandleni lasesheshi igama elisele ukuthi ibandla lasesheshi. Ubathe uyabheka ucingo kwasesheshi ufica ukuthi kungenzeka ukuthi ikhona nenkonzo isalandelwa kodwa okuningi kwehlukile ngoba ayikwazi ukufana into eyenzakalayo ebandleni ey'ndaweni ney'ndawo. Liyaguquguquka ibandla ngokuhamba kweminyaka. Angikhulume nabadala. Ingozi enokwenzeka kinini nibadala eyokuba nifuna ibandla libe yilokhu enikwazi enangena liyikho. Nizohamba bazobe bekuphi abantu abayini ibandla lokhu labambelela lapha enanikhona. Ngizwe liyaguquguquka iba okunye size sibone izingane zethu seyihambile kanti ihanjiswa ukuthi asinaso space sazo enkonzweni yethu. Asifuni ukuba izingane zethu zime khona ikhathi lapho kufuneka ubuyinini ukuthi ungayijwayezi uyinini. Ngiyazizwa ukuthi ngoba asinayo inkonzo thina eno MC, asinayo inkonzo eno chorus leader, asinayo. Kodwa khona la kufuneka khona umubone ufuna ukube-encourage abantu abasha ukumnika banike kodwa ungabajwayezi ukuthi basuke bese becompete.
Amen. Iba lapha indaba mase kusuka i-competition, it's no longer great. Mina ngiyayazi khona endaweni engcwele. Ngiyayazi kade sasihamba lapha endleleni. Uphathe into uphathiswe uNkulunkulu wena uyiphethe ngokuthi wazi ukuthi uyiphathele uNkulunkulu kanti khona sebehlishwa umoya. Asanikwa ngani thina? Asanikwa ngani thina? Bengenayo le vision wena oyinikezwe yokuthi lento makuthiwe angiyiphathe iyaphi. Bangene ubone na ukuthi hayi sebefuna ukuthi bedluliseke kulokhu mhlawumbe wena ubufika kuzo competition. uNkulunkulu asisize bazalwane namhlanje nampa beza kuJesu bafuna ukuzombamba bathi uvunyelwe yini ukuba sithele intela kuKaisari intela na. Jesu abamuthula thi bazenzisi ningilingelana uzwe iqale la bazenzisi ngoba uyabona ukuthi Lucas la ngixole ngegama lakho uyabona ukuthi zigebengu zodwa lezi nanxa ziza kuzintshebe ungathi abafundisi bebandla zigebengu ubani uthi azigebengu esontweni zinyeqoqolo yazizwa mina ngigqokokholo ubathulandela indlela ehamba kuyo nempilo yazo ubonke kugcwele uBlucas bodwa bamise la uthi bashumayela bakhale bona kuqala ikhale lonke ibandla abantu bese bengaboni ukuthi hey kukhale uBlucas ukhale ezengweni uma iphuma lapha usayikhohliwe yonke lento abeyishumayela impilo yakhe ayisasho khona. Sasike sikubone thina sisecollege sithi siphumile bese iqhamuka ezinye insizwa ezishumayela sezikhale zonke. Hawu uyayibona mase kuphunywa lapha ayisaqondakali yona le ndoda kade sikhalisa sibuye ke sikhala athi ukuthi lo muntu kade sikhalisa wenzani manje ngoba banjalo uyabona nala beza kuye bathi Nkosi kuvunyelekile yini ukuthi sikhokhe intela uthi ake nikunikeze udenari hayi ngoba wayengawazi uyawuthatha uyawubuka uthi sikabani bese sithobo bayaphendula sikaKaisari athi uJesu pho kanti ningibuzela nikezani uKaisari into yakhe. Amen. Angisho niyabona bebethi bazombamba ukuthi nikeni uKaisari ngokwakhe uthi ikhokheni into bese nenza njani ninika uNkulunkulu okuthani okungokwakhe. Ake ngikhulume ngoKaisari. Yebasalwane niyayibona indaba esishayeka kuyo njengebandla kuxole mfundisi ngoba ngizoba ngasensimini yakwakho hayi ngoba ngithi ikhona into ukuthi makuza emabandleni lawezethu ibandla lenzele umfundisi uEaster imithetho esiphila phakathi kwayo noma sisesontweni ekahulumeni ithi leyo mali eninikeza yona kufune kuphuma intela kahulumeni kuleyo mali. Niyangizwa uma nimncishile nje kuyahamba kwakhona lokho enithi nimnike khona. Bantu abaningi amakholwa ebandleni lokho kufike kubulala inhliziyo yabo anobuqili bokuthi uma sekufanele babhale ukuthi uthole malini bese benciphisa ozilo. Niyangizwa ake ngithi ngamabomu uthole 30,000 bese kubhalwa 3,000 oyodeclareishwe edawusisini phambi kaNkulunkulu noma ngayilophi idawusisi noma ningamlopho sazi nimrobhile uNkulunkulu. Nansi into efike ingilimaze ebandleni uma usubona ubuqili obenziwa ngabantu makuza kulezi zinto noma thina singafuna ukurobha idawusisi isuke ingafune kwenza lutho akuthathwa imali yamfundisi kodwa umfundisi ufuna simthekse ngendlela eyiyo. Niyezwa bazalwane
abaningi nithi ngokwenze njalo ningasheshi nokwenza lezi zinto mhlawumbe nithi niyakuthumela e-office kufike sekulate kuthola ukuthi u-tax uyaphela abuye engaphethe ngisho isenti ngoba kufanele kukhokhe imali kahulumeni ngokushesha bayabuya bengayiphethe bese kufuneka babolekwe ebolekelwa nje ukuthi akwazi ukuthengisa inkwe ekhaya ngoba kusukele kuphi ebandleni alakwenza ukwethembeka ey'ntweni kaKhesari. Nisangizwa? OkukaKhesari makuye kuKhesari. Uma usebenza ungazabi uqola uhulumeni, yenza okufanele ube ngoba uma ungakwenzi uyabona uNkulunkulu. Nicabanga ukuthi ubona makusesontweni kuphela? Uma ungakwenzi okufanele uyabona uNkulunkulu. Asibuyeni-ke kukaKhesari ntakwethu. OkaNkulunkulu. Ikuphi okaNkulunkulu? Okwani? Ngizwa nje 1 or 2. OkaKhesari ikuphi? Angizwa-ke? OkaNkulunkulu ikuphi? Okweshumi. Lizwe lithi kuyaphuma yini? Ebuzalwane nithini? Uma lithi iBhayibheli nikani uNkulunkulu okaNkulunkulu lithini? Do you know ukuthi inqwaba yethu inecala elimangalisayo ngoba ibhizi iqudana nemali kaNkulunkulu. Ibhizi yokhokha ikweleti ngemali kaNkulunkulu. Imali kaNkulunkulu wena ovula ikweleti engafanele. Imali yakhe iphelela ko-Edgars naphi na uwe ozifeke ngokungafani. Uma ungenayo imali ungayithengi into ongenayo. Yeke ube nemali ungayifaki engxakini yeyikweleti. Kuyaphela lapha inyanga i-BP iphakeme uyafika nasekhaya naye yakhe iphakeme angikwazi nokukhulumisana aninamali nonke yini kodwa eliyistrethile ngoba anifuna uqala ngokuqalwa ngakho. Uma ufuna ukwenza izinto zokulungela qala ngokaNkulunkulu. Amen. Mina sengashaya isitokolo. Ngiyangizwa ngicabanga ukuthi nginikele nginesitokolo sihamba mhla ka-25. Ithi qambe nami ngiyibuka isihambile sengayijwayele injalo. Seyihambile ekaNkulunkulu ngoba angifuni ukuba necala. Bengade ngisho komunye ngithi isitokolo sami silokhu sama emalini hayi engiyithola kule ndawo engangiyithola eMthatha engalingani ngikuthola la. Yazi eMthatha yayinamehlo. Hayi mina ngisho ngithe yayinamehlo. Ngembe qinisile. Yazi eMthatha yayingaphezulu. Umthatha kodwa ngamandla ufani neNatali. Uma ngifika la ngayiyeki njalo ngayifaka ngapha. Uma ngifika ngapha yadipha yashona phansi yami. Uma ishona phansi ngiyiyeki kwaphinde kwangena 15% deduction. Lokhu ngayiyeki njalo ngoba ithi ilokhu inhliziyo yami uNkulunkulu uyazi ukuthi inhliziyo yami ilangazelela kanjani ukumkhonza noma kunje ngibona mina ukuthi akuseyikho lokho engikutholayo kodwa uNkulunkulu kuhle kunjalo. Amen. Ngoba uNkulunkulu kuyamdinga uNkulunkulu. Basebenza abaningi benu bengazi basebenza kwenze njani. Nina nawo umsebenzi ngoba ninjani. Ninawo ngoba ninjani. Ngoba ningcono kunabanye. Sinayo umsebenzi ngoba sivunyelwa uNkulunkulu basibe nemisebenzi. Abanye vele ungazi kwenzakala luphela umsebenzi emva kwalokhu lako lumphethe ekhaya ngoba indoda ungayiphuca umsebenzi ususele isithunzi sayo. Ngiyazizwa ukuthi ngithini. Uma usebenza zama ukusemandleni akho ukuthi honor
okaNkulunkulu kubuyele kuNkulunkulu. Webazalwane khona nalaba bahola uPoinant. Ngiyazizwa. Niyamazi uPoinant? Noma akafiki ngapha. Khona nalaba bathola uPoinant. Niyakwazi bazalwane ukuthi uma uphuma uthi Swaziland abanayo uPoinant. Uma uthi Lesotho abanayo uPoinant. Zimbabwe abanakho konke lokho. Nina ngoba ninjani eSouth Africa? Anubona umsaka kaNkulunkulu ngakho. Usungathi nje kulokho noma kuncane kungasho lutho. Usungehlulwa nje kaNkulunkulu ngaphambi bawenze zonke ezinye izinto. Okwenzela umusa lokho kuyakhulunywa amanye amakhaya amile iloPoinant. Khona abafunde ngaloPoinant. Usungehlulwa nje kaNkulunkulu. Mina ngaze ngaphatha izilwane mina empilweni yami. Yes, ngaphatha izilwane zakwamhlobo. Nami ngise right. Ngisene hluthe singaka. Ngiphethe abantu aba-right. Sithi esinye isalukazi mangikhuluma ngalezi ndaba kaNkulunkulu thi baba uNkulunkulu uzoyithola yakhe. Ngithi mina ngizobe ngisithindisa siyangizwa yini. Sithi baba lalela baba. Lithi mina phila umyeni wami. Akakaza ayibeke inkembe ebomvu efana nalezi ezibekwa uNkulunkulu. Uthi bheka nje qebe. Angisho indlela izayiphuma ngayo sebenikwa qebe. Uthi bese angayithola uNkulunkulu yakhe uthi izophuma pha. Azazifaka. Ngiyangibonga uNkulunkulu. Zazifaka. Zazamthelela amahlole ngalaba bafundileyo abangakhokhi. Ngabona ukuthi sebeshayekile sebebathiza kwazi ziyayifaka namakhethi yangena imali. Bona akubonakala okwabo ngathi ngibona nabo kwasekuthi. Ngasho ngathi zashumayela izalukazi. Ishumayela ngani? Ngento kaNkulunkulu. Mnikeni bazalwane uNkulunkulu okumfanele. Akugcine emalini kuphela. Kungaba ngamathalente nezipho uNkulunkulu anazo, ningi uNkulunkulu ongokwakhe ukuze kwakhiwe umbuso kaNkulunkulu lidunyiswe libathaza igama. Uma uhleli nezinto unazo uyothi uNkulunkulu wawuhlaleleni nazo. Amen. Niyazi ukuthi sekukhona angikhuluma. Thina sinomkhubo omubi esingazange siwufundiswe. Amabandla la amhlophe. Amakholwa akhona azi ukuthi myself ibandla linelinye lama beneficiaries. Yes. Bakhona othi myself abhala 2 million uye ebandleni. Bani iye ebandleni. Lokho kuya ngapha. Thina noma sinakho akukho lutho luye ebandleni. Noma singanakho sesibhala amafa noma ungabe ubani uma uthande nje ukuthi uyiphe bandla bhala ukuze mase kuhlukaniswa into yakho kuye ebandleni lokho ufuna bakusale ebandleni bese behlupha ke laba ukuthi kufika abanye banede bangabona ukuthi hawu savaleka isikwelete esithile bese liyaqima igama lakho. Kanti okunye kufuna bakufike kanjani nikubeke kuncane kunjani egameni lomntwana ke lapho. Nisangizwa? Thina ndlemnyama asikwenzi lokho. Kade ngibuka nje kulezi insuku. Omunye eshiyile. Wayeseshiya. Athi ya. Omunye ubengasasonde ngisho lapho. Kodwa inhliziyo yakhe lokho yahlala ukuthi ngingwalapha. Washiya 30,000. Ukuba uyobekwa egameni lakhe. Athi nansi into yabantu abalazi ibandla lapho. Thina ke bazalwane singasali sinecala lokufana nabaFarisi. Kumnandi sikhona enkonzweni. Kumnandi siyasho ngamilomo yethu. Kodwa izenzo zethu yithini? Asenze izino kwabaFarisi. Ababengalifuni iqiniso bese belibala izinto ezingasho lutho zokuthi uJesu bazombamba ngani kanti babalekela iqiniso. Baningi abantu abalibalekela iqiniso bese begcina izinto ezingasho lutho. uNkulunkulu asisize singabi ngababalekela iqiniso kodwa sibe yilabo abasondelayo eqinisweni
ukuze uNkulunkulu akhazinyuliswe kithi nangathi sisaphila emhlabeni. Angigcine-ke ngokuthi ngethembisela abantu okokuqala makafike lapha. Niyakwazi ukuthi uma kuthiwa uyazenzisa mntakwethu kwethu, kuthiwa umzenzisi. Uma ubuyele egameni elisetshenziswe lapha ekhulunyishweni lithi uyi-act. U-act stage wenzela ubuko, then umzenzisi. Niyangizwa? Lithini? Uyi-act. Usestage mehlweni abantu. Wenza ngokufuna ukubukwa ngabantu. Lingisa lezi imambala ukuthi mase kunikelwa efuna ukubukwa ize ikhiphe ivule. Enye ivule inkuzimalanga esihlaza. Icabanga ukuthi igadlile akuphumi ngisho umqeksi. Niyawazi umqeksi? Akupoloti. Akuphumi ngisho upoloti ngale mali. Nawa nwazi. Awu. Kanti ngizolwa phela. Umqeksi sikho. Upoloti sikho. Sikhona isikhathi 10 rand. Uyabona ukuthi ngesikhathi wena ucabanga ukuthi ushaya into ephakeme, awukanzi lutho. Awukwazi ukuthi ukuthenga isiqu endlini kaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi usithenga kwakho ngo10 rand. Kodwa masiza la uNkulunkulu sibonise ngathi senza into enkulu. Ngikhulumela ukuba niyicabange into ngaphambi baninzi. Ngoba sekwaba lula nje kubantu bakhiphe bakubona ukuthi ngoba nakho kudla iphepha benza lukhulu kanti kwenza into awunyangazisi ngisho. Yithi uthi ngathi maqala kule bovu. Uthi uyaphezulu. Then kuzobonakala ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu kwenzakalani ebandleni. Mina nje ngangamtshela ngenze enye into kwenye indawo. Ngase ngibatshela bonke ukuthi manje uzoshayisa mina ngishayisa ngophephula. Ngibatshela iqiniso. Ngangafuna umdlalo lapho umuntu ozodlala eduze kwami. Ngabatshela nje kahle nonke nizongishayisa ngophephula. Ongenakho ke angehlela kule bovu. Ngathi laba basebashake bangehlela kule ekhaya. Kodwa lapha kungani ang-expectile less than it. Well, uma sengiyibeka sengiyishaya abangisurprise abantu bakaNkulunkulu. Kwabaphephula itafula. Ngabathe uyabona ke manje masisa ngibona liphephula nami. Ngathe ngiyophuma ngapha umnyango wetende inhliziyo yathi konke mase ngingena isigebe usifike sishaqe ngajika manje ngibuya lapha ngibuyiswa ukuthi hey ingahlambe le mali kubantu banamhlanje. Kodwa ngizama ukuthi bazalwane ikhona into esingaboni isibusiso esiza nokunika uNkulunkulu into kaNkulunkulu. Sibusiso esimangalisayo. Akasitsheli uNkulunkulu ukuthi ngizokubusisa. Uvelenze. Angithi xoxela. Omunye enze kahle acabange lezi zibusiso ezikhulunywa abanye abacabanga ukuthi sengizohamba ngeMercedes ngoba ngenza kahle. Cha. uNkulunkulu akuphuthule emshadweni wakho. Akuphe ukuphila kamnandi emshadweni wakho. Ungaboni wena isibusiso sivela kuNkulunkulu. Sisukela kuphi ekwenzeni kahle. Ungenzi kahle zingahambi nje izinto kahle. Niyangizwa? Ngilinganisa nje ngokuseduzana ubone kunokuthula emshadweni wakho, kumnandi emshadweni wakho kanti kusukela ekutheni wenza kahle. Abanye baze bafe nokufa kahle. Ungafi usondeke Umbuso. Laba bathanda ukubuka bayabuka babona insondelo nje. Niyathanda phela nokubuka abantu besilisa. Angazi ukuthi yina ethandiswa abantu lo. Omunye ezazi ukuthi uyakhala mayibona umuntu efile. Uyaphila lapha phambili. Sekuyasetshenzwa ke sokubanjwa lokuthi inyana nayo. Ngixolele. Kodwa ke bazalwane ekugcineni asikhumbule into eyodwa. Ngiqale ngathi nikhumbule sikhuluma ngombuso kaNkulunkulu. Ngendlela uNkulunkulu abuka ngayo izinto. Indlela uNkulunkulu enza ngayo izinto. Ekugcineni la
bazama ukubalekelana nemessage kaNkulunkulu bazozama ukuthepha uJesu kodwa akakhuluma egcineni ukuthi ke uma nifuna ukwenza izinto right okwasemhlabeni kwenzeni kahle kodwa bese nikhumbula ukuthi khona nokaNkulunkulu kwenzeni kahle okaNkulunkulu bazalwane idayosisi yaseNatal sengiyagcina kade yagcina uholela laba bantu imali esile 5 years now kulo 5 years lokho okuncane abakutholayo kwehliswa ngo-15%. Ngisamangala nokubahleli bahlaleleni ngoba uma kuyena enqisweni akukho lutho abalutholayo. Uma umuntu efuna ukuba siqhubeke sinabafundisi edayosisini abekho abanye abantu abawusishintshela leyo nto iningi ngoba vele bebekhokhelwa yini. Ngaphandle kwalokho umfundisi nomfundisi oza kimi ethi ngicela ukuhamba anginazi lokumbamba ngoba ngizothi ngiyambamba ngithi ngizomnikana. Sizwa umani kwenza okuba likhokhe assessment nethembeke uma ekhona imizamo engayenza nokuba nithi xaxa nikwenze bantakwethu siyazama ukuthi siphume kulomgodi esangena kuwo ukuze izinto zilunge. Angazi nginamashoni ukubabheka ngithini kubo istaff saphatha istaff nasema-office ngithini kubo uma bengena bezongikhalela ema-office. Sizogcina silahlekelwe yiyo yonke nestaff esiyiquality ngoba awunakugcina umuntu egifted enemfundo yakhe umgcinele into engekho. Kodwa kibandla likaNkulunkulu likaNkulunkulu nani ningakaNkulunkulu nemali emini likaNkulunkulu.